Webhuti uphakela umthakathi. Uyabona mangikhuluma iqiniso ngingekho kwipolitiki, ngingekho ndawo ngineutral, ngihonest. Uyabona mazithi ezintweni eziphatha iculture, eziphatha ubuZulu, ezikhangisa ngobuZulu, ubaba ubhuti omdala uphakela umthakathi. Hayi upowerful ngeke futhi umenze lutho lento le ikuye lento le yokuba insizwa yomZulu okuba indoda yomZulu ikuye lento ngisho ngathiwa nje sifikelwa ama tourist la eMzansi athi afuna ukubona ukwazi ngoZulu mawungaletha uphakela umthakathi ngayo yonke into by behavior ngisho ama morals futhi kubhuti uphakela umthakathi intact ama-morals akhe as umuntu nomuntu omdala ubhuti omdala uthuza futhi ngokuba sound kwengqondo very sound ngikhuluma lana ngeposition yakhe engekho politicized umuntu eyindoda yakwaZulu culturally Zulu man ama umtholeke ngekho politicized mina nje ngake ngabuka iboot camp yakhe akanawo ngaze ngatshela unkosikazi ngathi for sure mayisekhona le boot camp kumele ngimhambise umfana wami kuleya ndoda uphakela umthakathi sengizwe into eziningi sengibone into eziningi kuyena ukuthi lo muntu lo mangathiwa nje uthatha umfana umfake esikoleni sikaphakela umthakathi hayi engavuthwa manje kungayindoda ngisho abantu abangangathi asebevele sebehlumile kodwa ziningi izinto ongayifunda kuloya bhuti emsizweni nje ebudodeni cultural into ke efika isiqhathe la eMzansi esisiqhathile la eMzansi kakhulu ipolitiki yabona ipolitiki iyayifanela nayo nereligion inamandla nayo njengereligion abantu bafike baqhathwe ireligion ibahlukanise omunye akakholelwe emadlozini omunye ukholelwe emadlozini lo okholelwe emadlozini idemon lo okholela ongakholelwe emadlozini usiya kube inhlakazana nepolitiki ke injalo manje injalo ipolitiki ikwazi ukuhlakaza abantu ibahlakaze bephele abantu bengezwani bengafunani abanye beze bebulalana beqhathwa nje ipolitiki yabona ipolitiki ngendlela enamandla ngayo ngisho ngathiwa ipolitiki ihlupha ngoba ngisho ngathiwa umuntu ogudi kangakanani umuntu ohlakaniphe kangakanani the moment uba politicized ususengozini yokuthi kunanoma yiphi matter onikezwa yona uzo apply your political opinion or your political interest kuleyo matter leyo your political interest once there is political interest then you are bound to be biased and partial once wanama interest epolitiki ngisho ngathiwa uhlakaniphile ungayithuka nje uswenza into engenakho ukuhlakanipha ngenxa yokuthi kunama interest epolitiki lama interest epolitiki azokwenza ube biased ngisho ngalandi abameli amajaji uthola ukuthi ijaji olazi ukuthi lipowerful ngenye indlela li-intelligent ngenye indlela but the day lihamba ngama-interest epolitiki uyozumangale nayo ukuthi kusewuye nje lo muntu lo wayesekhuluma izinto manje ubonayo ukuthi ayi ngathi lo muntu lona uthengiwe lo muntu lo ngendlela yasekhuluma ngayo kanti that is how ipolitiki operate ehamba ngayo ikwenza ube politically conscious politics go with interest uba nama interest ngangokuthi ngisho ngathiwa iqembu lakho likanjani
noma ngathiwa lento oyifayithelayo kanjani, kunezinto zepolitiki ekusuke imele ifezeke, uthola ukuthi kunemishini yepolitiki, and then futhi ungayiphesua ufuna ukuze uyiwine. Ngisho ngathiwa izokwenza ukuthi wenze ngisho izinto engeselona iqiniso, engaphruve ndawo, kodwa uthola ukuthi uyazenza for the sake of scoring a political score. So now silento siyibone kubantu abaningi, amajaji, kuphi amaphoyisa, ubone ngisho anybody mawukuthi awuyixwayanga le, awukwazi ukuthi udlale nje ukuba umuntu, ugcine u-apply ama-interest epolitiki bese uba biased. Uyabona nje ubaba uphakela umthathu, ubhuti uphakela umthathu, njengoba ngisho nje, hayi mawuza lezi ezinye, hayi baba, hayi ukuya nokubuya ngeke ubuye kuyena, unzima kakhulu. Manje la mase ngingena ipolitiki la khona sekungena ekutheni, for example nje, i-example esimple, yini ashade noMalema abe noMalema ishaqa? Sebevezile bonke, Ngizwe baveza bonke, bathi yena onke ama-political leaders athule ngalolu daba, ayabadayisa akanye nama-foreigners, baze baveza ngisho uphayela umthathu ethi ngisho amakhosi akanye nama-foreigners. So mawukuthi ama-political leaders akanye nama-foreigners, amakhosi akanye nama-foreigners, why pho nidila nomuntu oyedwa? Lento ni-branda kumuntu oyedwa, uJulius Malema. Why yonke indawo la inikhona ayipheli i-interview, man-interviewer ama-journalist, ningakaze nithuke uMalema nikhulume nge-EFF, ni-discredit, ni-campaign i-EFF. Angithi uyabona lapha eyibambisa khona lento ukuthi there is political interest. There is political interest. La invele niyibambise khona. Uthola ukuthi uzwa umuntu omazi ukuthi njengoba ngisho nje uphayela umthathu is very sound engqondweni. Kodwa mayesengene lapho yeza ukuthi yanhlanhlatha manje ubhuti omdala uyanhlanhlatha uhamba le kude ngenxa yokuthi inhliziyo imlidela somewhere, is interested somewhere politically. Khona mase kunemission manje yokudiscredita iqembu, yokudiscredita a particular leader, political leader. Uthola ukuthi yonke indawo la ungababona bakhuluma ngayo, yonke indawo la ungababona khona bakhuluma nge-EFF, bafuna ukukhipha enhlizweni i-EFF kubantu base-KZN, bafuna ukuyi-decampaign, bazi kahle ukuthi i-KZN amaZulu anabantu abaningi by numbers, bafuna uku-achieve leyo nto. Kodwa uma umbeka nje kubeni umZulu ubhuti uphayela umthakathi, hayi lapho ila khona powerful khona la nje ungabe uzobeka ipolitiki ubeke yena eyindoda yomZulu, very powerful. Kodwa la mase ngena ipolitiki, hayi lapho kozothola khona ukuthi maye sekukhona izinto yovela uthi mayebuka ubona ukuthi ayikhona into ekhona manje la, khona into ekhona, uhlanganisa ukuthi lokhu pho uqhamuka kanjani, lokhu bakuthole kanjani, lokhu bakwenza kanjani, bese uyabona ukuthi la laba bantu ba-commissioned ukwenza lento. It's not something that is coming just from them. Ba-commission ukuthi befeze enye mission futhi phezu kwale mission abathi bayenza. So ilokho bhuti omdala. Sekubingelela Mbukeli, nangubhuti ethi hayi uphakela umthakathi kwizinto ezimele ubuZulu nezimele iculture, angangeni kwipolitiki. Cha, uphakela umthakathi hayi uyi-true reflection yamaZulu. Ngisho kungavela umuntu oqhamuka phesheya kwey'lwandle, ungathi uphakela umthakathi ufuna umuntu owumZulu, uthathe uphakela umthakathi umbeke uthi cha nangu umZulu, indlela aphila ngayo nendlela ayiphatha ngayo nendlela alida ngayo, cha ikhombisa kona ubuZulu impela, imvunulo nawo konke. Mbukeli, awubuke le video le bese uphawula ukuthi
Uthini wakho umbono ngale nkulumo yalo bhuti? Siphinde sihlangane evidini elandelayo. Bye bye.